Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela esitimela samampondo baba mkhulu phakade. Amen. Siyambonga uvune iqiniso Shange ngokuba yikholwa elalihlakaniphile elakwazi phela ukuthi lilalele yena uZandile Nkabinde umprofethi owayiprofitha ngakho ukufika kukaShembe endaweni yaseNatal, owabhala phansi konke okwakushiwo uye uNkabinde owayebizwe uNkulunkulu phela esuka ebandleni lamaWeseli. Wamkhipha uNkulunkulu khona wathi akamemezele ngokufika kukaShembe. Uvune iqiniso Shange wayethathwe amagama ayekhulunywa uye lo mprofethi okuthiwa uZandile Nkabinde ayethi lo muntu ozofika uzobe ewuNkulunkulu, uzohlanganisa zonke izizwe ezimnyama zibe yinto eyodwa kanye namakhosi azo izizwe zibe yinto eyodwa ngegama lenkosi. Lo muntu mayesefikile uyombona ngokuthi uyophilisa abantu ngalo igama lenkosi. Nangempela wathi mayesefikile uShembe wambiza uvune iqiniso Shange, wathi kuye uyafuna ukuthi ngikhombise isandla sikaNkulunkulu uJehova ongithumile. Ilapho-ke uvune iqiniso wahamba naye uShembe ephulukisa abantu izimpumputhi nababengakwazi ukuhamba. Wabese yawakhumbula amazwi akhe uZandile Nkabinde. Wathi uma ebheka lapho ayibhale khona wathola ukuthi zonke lezi zinto ezayishiwo uZandile Nkabinde nakho sezenzeka uye lo muntu. Kodwa ubuhlungu ukuthi bonke labo profethi ababethunywa uNkulunkulu abaficananga naye uShembe njengoba naye umfazi wagcina efelele endaweni yakwaNibele. Kanti naye uZandile Nkabinde wafa ngawo unyaka ka-1910. Ngalesi sikhathi efika nje uShembe endaweni yaseThekwini eMsizeni. Phela bonke laba bantu abasebelandela uShembe ingxenye yabo abantu ababelandela phela yena uNkabinde abasebewashiyile amasonto abo belalela le ndaba kaNkulunkulu okhuluma ngaye phela uNkabinde, owayenezithembiso ezazingcono kakhulu ezazizobuyisela kwabantu kubantu, owayebathembisa ngawo umuzi omkhulu omuhle osuka ezulwini ozokwehlela emhlabeni, ozokwakhiwa ngezindlu zesizulu lezi zaseziqediwe phela ngabelungu, ekhuluma ngako ukuthi abantu bazobuyela kuyo phela imvunulo kanye nazo izidwaba zabo amakhosikazi namabheshu obaba, bese kuvuswa nayo imicimbi yokugida ngazo izigubhu namacilongo nezimbongo. Wakhuluma nangako ukuthi le nkosi mayisifikile iyolehlisa nelobolo. Phela ilobolo uye phela uTheophilus 15 lona wayesekhande ukuthi kube nzima ukuthatha unkosikazi njengoba wayesengezile phela izinkomo zamalobolo wafaka eziyisithupha ngaphezulu. Yiko kanye lokho kwenza ukuthi abantu begcine sebewuphulile umthetho ababenikwe wona uNkulunkulu wokuganana, njengoba kwasekukhona nazo izimishini lapho uvele uthathe khona intombi anishadise umfundisi ngaphandle kwelobolo neminye imicimbi eyenziwa uma kushadwa. Noma abantu ababekhona ngaleso sikhathi babebona phela ukuthi abelungu laba babafaka kwelikhulu ihlathi, kodwa akukho phela babengakwenza ngoba babesaba ukuyolala ejele uma usaqhubeka nayo phela leya mthetho yesintu ababenikezwe uNkulunkulu. Nabo laba babegolozile besaqhubeka nawo babebizwa ngawo phela amaqaba noma amabhinca, abantu abangaphucuzekile. Bawathanda kakhulu amagama ekhulunywa uye uZandile Nkabinde ngalo muzi omusha ayewufanisa nalo iJerusalema elisha elizokwakhiwa yibo bonke abantu bezizwe zonke. Wayebelulekile impela uZandile Nkabinde ukuthi lo muzi mawusukhona bawuphathe kahle, awuyakungena ngazo izicathulo noma izimbatata zakho kulo muzi oyobe unezithelo nemimpompi yamanzi kanye namasango awu-12 namakhosi ayinesango lawo lokungena kulo muzi. Okwabathozisa kakhulu abantu yiko lokuthi ngisho abangazali abesifazane bazozala. Phela ngalesi sikhathi abantu basebegula kakhulu sebenezifo ezazingalapheki okwangaziwa ukuthi zaziqhamukaphi.
Waphinde wathi uZandile Nkabinde amadoda ayothatha abafazi abaningi ngenxa yelobolo eliyobe selehlisiwe yiyo le nkosi eyofika, kuze kuzalwe abantwana abaningi. Nayo imishado iyoba mningi uma sekufike le nkosi. Phela ngalesi sikhathi abantu base begqilazeke kakhulu njengoba base bemukele nale nkolo eyayithi kumele ulahle abafazi bakho usale nomfazi oyedwa. Ngenxa yako phela ukuthi abelungu ngalesi sikhathi belwa nabantu kuzo zonke lezi zimpi kusukela esandlwana kuze kuzovala yona impi yamakhanda. Babebonile ukuthi abantu abamnyama babegqishe ngakho ukuthi baningi, ingakho kwakulukhuni ukuthi bebanqobe. Base beqhamuka nale mithetho abase befake kuwamasonto ukuthi indoda ingabi namakhosikazi amaningi kuze izozala abantwana kancane. Baphinde bafaka nayo imithi yabo lena phela yagcina ikhubaze bona abantu besifazane abase bengasabatholi abantwana. Phela ngalesi sikhathi kwawona amasiko uqobo lawo ayingasenziwa, imihlonyana, imemulo, imikhehlo kanye nayo imishado yasesigcawini yayingasekho. Umshado wawugcina khona esontweni, nihlanganiswa uye phela umfundisi ethi egameni likayise nendodana lamoya ingcwele, amen. Seniyindoda nomfazi. Kwakuyilo icebo lakhe umlungu ukubulala isizwe sase-Afrika ukuze kulahleke izibongo, ngoba izingane zazalwa lapho zazizobizwa ngezibongo zoyise noma zonina. Asazi lapho zazibizwa ngezibongo zabo oyise abangalobolanga. Elingenziwanga futhi isiko ekhaya lokuthi akhishwe phela lo mame, ekhishwa nguyise embambe ngengalo ukuba ayogana kulowo muzi, ekhishwa nangebhokisi. Kwakungekho nkomo yomncamo nenkomo yomqhoyiso yayingekho, kwambuzi yophaphe kwakungekho lutho nje, kwanayo inkomo yesigodo yayingekho. Kwakuyiyo phela iphathi kodwa eyumshado. Lokhu abelungu babekwenza ngamabomu ngoba phela uTheophilus Shipstein wayekhuliswe kanye nabo abantu abamnyama emampondweni. Walithola lonke ulwazi lokuthi umuntu omnyama uphumelela nje ngenxa yalamasiko akhe awanikwa uNkulunkulu. Base belwa nendlela yokuthi bewachithe onke lamasiko ukuze umuntu omnyama angeke aphinde aphumelele empilweni yakhe. Njengoba kuze kube namhlanje sisambethe lona lolo sizi ngoba okhokho bethu babesonta kuzo lezi mission, okuchaza khona ukuthi abaganwanga. Njengoba uqhosha nje na uzibiza ngalesi sibongo ozibiza ngaso, kungenzeka akusona isibongo sakho. Waphanjaniswa uye lo mthakathi ongumlungu phambanisa nokhokho bakho nosiko lwakho owunikwe kuye uNkulunkulu ongumvelinqangi. Njengoba sekukhona yena-ke uShembe ethi uzobuyisa zonke lezi zinto kubantu, abantu bathokoza kakhulu ngoba phela babesonta nje kodwa besonta ngayo inkani yokuthi basaba phela uhulumeni ozobabopha. Kodwa uma bezwa lokhu kukhuluma babona ukuthi izwe lingase libuye. uNkabinde waba yithemba labantu abaningi abamnyama ababehlakaniphile, ababesho bethi lento echazwa uNkabinde sasivele siphila kamnandi, sasiphila kanjalo. Siyafisa ukuthi simbone lo muntu osuka ezulwini okuthiwa uyofika nalezi zinto. Kodwa badumala kakhulu sebethola ukuthi uZandile Nkabinde useshonile. Kodwa babambile phela amagama akhe ayewashilo ukuthi lo muntu wasezulwini uma esefika lana uyoba yilanga eliyokhanyisa umhlaba wonke. Kuyokhanya emhlabathini, kukhanya emkhathini, ngaphansi komhlaba, emanzini naseyinhliziyweni zabantu. Ebathembisa nangokuthi lo mbuso wamangisi uyophela. Waphinde wahlaba zonke izikole namasonto nezibhedlela zababelungu wathi zibumnyama. Yiko phela lokwaholela ukuthi agcine eboshwe ejele. Ngenxa ukuthi nababelungu babebona ukuthi lo muntu uyinkinga, ngoba phela abelungu bathi mabefika kulelizwe into yokuqala abayakha bakha ijele nesibhedlela nesonto. Izikole zazivele ziphakathi khona emission. Babedumele kanjalo abazalwane bakhe uNkabinde behlabelela.
besosizini liyaguqa lapho egumkela mzukulu mafuthi umkhofu 20 mnesiwaphathe. Amen.